Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. It's simple. Indaba kaMakhumalo ne-scam angazi ukuthi imalini. Angizile ukuzoveza indaba yemali nokuthi i-scam sihamba sithini. Kodwa uthi lo sisi wahlangana noMakhumalo. Wayengabanikezanga-ke isithombe ngoba phela nihlangana noMakhumalo lo asemthemba ngoku-investa lokhu abaku-investayo sikhona isithombe. Bahlangana kuphi leyo nje because indaba ezoya kwisolezwe wayengafiki nesithombe uvele kusuka uMakhumalo Msebeko. Nansi-ke into engize kuyo. Uthando Nesithembu kusukela ku-season 5 emuva wa-season 5 belokhu besho ukuthi kunabantu abazenza bona, abanye baze bedayisa iy'moto, bayenza ama-fake accounts. Yazi ukuthi lento yenzeka kanjani ukuthi omunye umuntu ize imdide ukuthi lo muntu one-fake account usuke ehambisana nendlela uMakhumalo aphosta ngayo. uMakhumalo uzofaka isithombe esisha naye ahamba ufaka isithombe esisha, afake ividiyo, bahlezi begadile labo bantu labo. Sengikhohlwe ukuthi ibizwa ngani leyo nto leyo nge-English. Nayi-ke si-tricky manje kuno-AI. Lo AI ngizokukhombisa ividiyo uMakhumalo ecula. Akakazi uMakhumalo ebe nale video ecula kanje egqoke kanje. Lana bebakusetha Uthando Nesithembu obesho Uthando Nesithembu. Ngithathe lesi sithombe ngahamba ngayothatha le sound engiyifunayo ngayifaka kwase kuba uMakhumalo. Bengisazokushintshela-ke ngifakele kube yizwi laMakhumalo. Manje inkinga ngithatha isikhathi eside kanti nami sengigugile yabo lento yinde. Kodwa kukuvuleka komlomo. Bengifuna ukubona lokho ukuthi ukuvuleka komlomo uyawuvula umlomo lo Makhumalo uyacula. Uyena uMakhumalo kuThando Nesithembu kodwa isithombe lesi esisiculisayo. Singakazi futhi ukuthatha isithombe samayeni Mangwabe Macele Ingane Mseleko sibakhulumise ngamazwi abo. U-AI uyakwazi ukwenza lokho. I-video call-ke ngisazobuka ukuthi i-video call iyakwazi ukwenza ukuthi-ke kube ubuso balo muntu ongasiyena. So abantu kumele benze njani? Into ethola ku-social media verify. Musa nawe ngemali nkosami yazi ukuthi akukho lula. Musa ukuba ngemali uvela uthembe yonke into. Kuthi abanye bephosta izinto eziphathelene nabakaMseleku kube khona lo Makhumalo Mseleku othi ngingashintsha impilo yakhe imali engaka. I-scam leso, i-scam leso. Lo muntu nje okuthiwa kuyakhulunywa ivideo, abantu bakhuluma ngento emayelana nevideo yena usezona i-comment ethi imali engaka i-multiply ibe ngaka. I-scam leso. Ngifuna ukukhombisa-ke nangu uMakhumalo ukuthi-ke because bekuyiculo leli ngiyikhiphile isound yeculo ngifuna ukubona umlomo, ubone ukuthi umlomo wakhe uyavuleka. Alikho iculo akalicule egqoke le ngubo le. I-technology basazoyithatha imali yenu. Qala bekukhuzwa ngey'moto ukuthi azikho iy'moto ey'dayiswa uMangwabe. Manje sekuyimali futhi into embi la abantu abadayiseleka lento bafike beyifake imali mase beyifakile sebeya kumuntu angempela. Why ungaverify ekuqaleni uzohambisa imali? Why ulula nemali yakho isebenzelile? Uma kuzofakwa imali bayashesha bayifaka kwi-account e-wrong. Mase kushubile useyatholakala umnikazi we-account uthola ukuthi sebelwa noMakhumalo njengoba kuMakhumalo. Sengikhohlwe ukuthi uba nomunye usaziwayo ke wayisho lento. Ngesikhathi kuyi-scam uthemba lo muntu lo ongamazi. Kodwa usuke ucabanga ukuthi uyena. Ayeniyi-checkisise izinto bakithi abantu bazoyidla imali yenu. Abanye bathatha abantu abaney'moto avela sesengithenge imoto ibhizinisi elithini eshe engakazi abe na-business. Eshe engakazi aqale lutho. Esho nje usikhotheni ohleli lapha yahleli khona wenza zonke lezi zinto esendlini asebenzisa i-account yakhe ngoba esezothatha imali yenu. Hayi kodwa nani ngiyazi ukuthi-ke vele akufanele ukuthi umuntu umgxeke amaphutha ayenzeke kodwa izinto azinibukisiseni. Manje abantu bazophela ngempela lento ye-AI ngoba u-AI uthatha ngisho ivoice yalowo muntu uyifake kuyo kube ngathi uyokhulumayo. Ukwazi nje ukulungisa kahle konke kube uye. Sekuyosiza-ke ukuthi-ke wena uyaverifya yini uye ku-Instagram account yakhe ubone ukuthi uke wayikhuluma into engisho ngoba phela into eyenza ayibhizinisi why azoyenza nawe kuphela. Uma ekhuluma ngokuthi selikhulile ibhizinisi why engaba-update abanye kube yinto yenu. Angithi wosugebengwayo.
aniqapheleke iy'gebengu ziningi la and ziyawusebenzisa i-social media. Ngesikhathi se-technology ishintsha izinto, abanye abasebenzela iy'gebengu futhi akusibo abantu nje, abantu abahlakaniphile, yikho bekwazi ukwenza yonke lento. Bayazi futhi ukuthi khona abanye abantu aba-desperate abadinga imali abazoshesha njengawe. Awume nje ngemali yakho ubusise ukuthi imali yakho uyifakaphi, lento okukhulunywa ngayo uyayi-understand yini, ukhulume nabanye futhi ubuzisise. Ungaveli nje wenza izinto ngokufihla, ayikho imali evele isuke izalanise. Ukuganga lokho. Kwasi wabizwa nje kuthiwa nayo imali iningi, kuyagangwa lapho, uwozogaqela. Bye bye.